Ya, ngiyalidumedisa. Ngiyanibingelela nonke abakhonile ukufika namhlanje. Ngiyabonga ukuthi inkosi inigcine nize nifike nizongitutuza. Mhlawumbe abanye bamangala ukuthi ngicula kanjani ngilahlekelwe. Sifela samphidisa. Moke yo tsentenke ho dusitso ka thapela. Ke kopa ho rapela. Ha ke na mantswe. Ke kopa ho rapela. Ke kopa fela ho rapela. Nkosi ngiyabonga. Ngibonga ukukhulu, ngibonga okuncane. Uyibonile imizamo yami. Ayikho into ezongisusa phambi kwakho. Ngisho noma ngilahlekelwe. Yohlezi uyinkosi kumina. Ngithanda ngenhliziyo yami yonke. Anye ngize ngisuke eceleni kwakho. Cela ungigcinele ingane yami. Ibe ingilosi empilweni yami. Ungigcine ngaphansi kokhwapha lakho imihla namalanga. Ngisho noma ivunguvungu sifika Nkosi angiyindawo empilweni yakho. Wena wethembekile kimi nami ngizothembeka kuwe ngemihla namalanga. Ngiyabonga Nkosi ngizokudumisa njalo nasenhluphekeni ngoba akekho njengawe akekho ufana nawe. Wena uyisicalo nesiphetho sempilo yami. Kukho konke Nkosi ngiyabonga. Amen. Awusinomacala. Ke kopa unthuse ka sifela sena. Hulukile, hulukile, hulukile. Ke kopa umpinele sona. Hulukile, hulukile. Ah, mudim. Hulukile. Se ungajimile sona ay auri kisi khusetse ke tla dula ka ntla thapelo ka mehla le matsatsi ha ona ntho e tlang ketsahalla lefatsheng e tlang ketsa ke tloe ka tlasa thapelo bane ba nthusa ba tsamaile wena morena tlola le honna ke kopa se fela seo Babushang ucela usondele mfowethu so you can speak about your son. Bengazi ukuthi ngizokhuluma bangitshele manje kuseni so nginanto ngiprepareile kahle kahle. Azumazala umonde ne. Ngiyakhumbula besiphikisana noma makho ukuthi kuzoba mfana ontombazana. Nabantwana abamantombazana kuphela. So I was praying for a boy kahle kahle. I remember when I found out ukuthi boy yo was so excited. Ngamnema angakazalwa nokuzalwa ngasho ukuthi hayi lo it's going to be the next me. I had very high hopes ngaye ngoba ngibona so much of me kuye. I remember mabasitshela ukuthi ngecondition yakho ukuthi uzale without esophagus ukuthi akakhona ukuswallowa. Besingakhona ukunderstand ukuthi yini le and then basenzele isketch basitshengisa ukuthi kunjani
because bebamfaka ukudla but I remember baceda ukungenza first operation besingajelani but after basitshela ukuthi alright bam-discharge we like ejobe ngiplan i-funeral mama lana nambe ngiplan i-funeral sitshele nozama ukuthi ejo ubona ukuthi ulungisa kanjani ma-finances. The funny part ukuthi ever since waplan ama-funeral wakhe he kept on fighting, kept on bouncing back. Manje because it was the longest time ayihlale ekhaya since azana manje sesitshe ukuthi sesimjwayele ukuthi umntwana so ifahlupha ngapha siyenza kanje because nokugula kwakhe man njengoba bathi kumagula kwenjani we have seen the worst before ayenza but this one bekuyinto encane sitshe ukuthi this one he's gonna survive this one but I guess impilo ayingathi ayicontrolwa yithi but for mina phumlile umfana man like I saw him suffer cawanga getting i-grip uze bangasatholi nokuthi igazi bazolidonsa baze bakulandela he had marks both la entameni he had marks because bese balanda igazi khona lo muntu ube nama operation ay3 alandelanayo like so many operations. I remember this one time at Blomo abo doctor basicosha basifaka ku this other room and then udoctor mafika uyafika uthi and then we started crying. Sisambuza ukuthi kwenzakalani doctor. It's like hey thanks ukuthi is alive bamvusa like bake bamvusa kayi2 sekashonile with this lezinto lezi so ngizobe ngiheartless uma ngithi what happened hayi ukuthi bengafuna or ngizothini the boy bekadeserve ukuthi akuphumule even though benginama high hopes kuye but bombona safari kwabona ukusho ngathi ungathatha ipain kumntwana ulethe kuwe but you can't uyambona lo muntu endakazi nokusho ukuthi kubhlungu la or kubhlungu la or